ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngangize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela baba nangu usikisi njengamanje ke ngizokhuluma udaba osirious kakhulu namhlanje ngifuna ukukhuluma ngendaba ye judgment ye Court against Mr JG Zuma mase ngizokhuluma ngodaba oluthinta ungizwe nemicimbi yakhe bethi uyayizama. Before ngene lapho ke mina angichemi and ngiyathandaza futhi ukuthi abantu bazi ukuthi angivele ngikhuluma ngingaqalanga esigodlweni and isigodlo enginaso asiwakhuluma manga selokhu naqala ungazi mawukuthi umlandeli esisuka kude naye angikhulumi into engekho mase ngithe esigodlweni kuthiwe ayigeji lento ziningi izinto engishilo zenzeka njengoba zinjalo mina noma ungangabona okwamanje ngendlela engisuke ngisho ngayo kodwa isiphetho kusuke kuzoba ilento engiyishilo kubhlungu noma kumnandi noma kunjani kodwa isiphetho siba ilento engiyishilo ukuthi izokwenzeka. Mhlawumbe nje ake ngiqale ngincome amanye amaqembu ezepolitiki engibona kahle ukuthi abakhathalele abantu seziyoshiyana ngemshefeso. Cha in fact angizoncoma amaqembu ngizoncoma nje abanye babaholi bakhona nabanye abanamandla abaholi abasemaqembini angafani kodwa angikakabazi kodwa khona laba abaphushayo ukuthi public ibazi. Uyabona masikhuluma ngeqembu lapha ya iAction SA isebenza kanzima kodwa futhi uzwakala imncango kakhulukazi le KZN ukuba khona kwakhe uyabathanda abantu uzwakala imncango futhi ubakhathalela abantu. Angisho ukuthi ke sengithini kodwa ngithi angikusho ukuthi uzwakele imncwango uyamthola makuhlangene insizwa umthole makuhlangene abantu abama professionals umthole kumphakathi oxakekile uzwakele imncango iAction SA uzwakele imncango big up lapho mfethu siyakubona bese kuba iABC umavundla noma Khosikhoza cha siyanibona bafowethu ukuthi uyabona nje nikhombisa ukuthi kona ni worried ngabantu kakhulukazi lapho Khosikhoza uyabona lento yokuthi kade ngibuka ama video akho uncoma ikhehla uJacob Zuma ngasho ngathi usukhululeke manje umuntu makuthiwa ukhulile kusuke ngashiwo iage yakhe ehambisana nomzimba kusuke kushiwo ispirituality sakhe ukuthi sikhulile because lemhlabeni mawudila nabantu ungadili nabantu ngokuthi udile nabo ngokufuna ukuthi bakuzwe ngenkani ukuthi uthini dila nabo ngokwe spirituality because spirituality will never go wrong ukuthi nje ukwazi ukuncoma ubaba uJacob Zuma irregardless ukuthi what happened before between both of you kumina it shows ukuthi ukhulile lapho Khosikhoza weABC mase ngiyabuya futhi ngizoncoma ama comrade lapha amaningi including nomholo wawo lapha ya weEFF bafethu isibindi senu nokuthi mase nikhombile indlela kakhulukazi iqhawe lakithi lapho Julius Malema hayi mfethu angifuni ukukufihlela uyohlala kumina uyohlala ukhona enhlizweni yami ngenxa yokuthi ngazi ukuthi mawusuyishila into nawe ugiji sukuya lapho uphinde futhi wabamixa abantu baseParliament wafaka ifundiswa wafaka omama bethu isibonelo nje khona ngisho omama bethu lapha ya obona kahle ukuthi bangene ngokwegalelo nangokwepolitiki yabo including omama uKhawula noLokhuzana nabaningi nje ngeke ngibabale babaze babaningi ngizobala nje lo ovela khuluma isiZulu nje amele kakhulukazi indlu eminyama njengoba injalo so ngiyabonga lapho EFF mase ngiyaphinda futhi ngibonge nalapha ya kuLokhuzana kuPapas weDA Papas siyayibona mfethu you are trying by all means mfowethu Papas lapho you are trying my brother by all means
uyabona so kwakona nje ukuthi mawufike kubantu ufike ube umuntu ukubeka eceleni ukuthi uyibalela imhlophe thina siyaziqhenya let alone ipolitiki kodwa nje ngalokho siyaziqhenya sibuye futhi siye lapha ya kukhongolose ANC khongolose mfethu vele if u in charge abakhona ama mistakes nathi emzini esiyakhayo kuyenzeka izingane zigcine kube khona into ezicomplaina ngayo because ubaba is in charge umuntu in charge akafani nomuntu ongekho in charge because mase kuthiwa bhekana nalento kusangokunye kufana nowesifazane bengabe zokuchithela kodwa umakhela umuzi wamthengela imoto akuchithele nomfana omncane mawusuthi ke sengiyakuyeka mina bhekana nomfana omncane kusangokunye kulowo wesifazane uguqashwe ngamadola efuna ukuxolisa uma ngabe ehlakaniphile so lapho Khongolose siyawazi amandla enu eniphilayo siyawazi amandla enu abangasekho emhlabeni siyazazi futhi inkinga esibhekane nazo ayikho ke mina into eyake ngihlukumeza njengale yanto ye COVID-19 angifuna uqamba amanga iCovid-19 nje mfowethu lapho yahlukumeza kodwa ke kwangeyona into yase South Africa kuphela kwakuyinto yomhlaba wonke kodwa yona yahlukumeza uma kuukuthi yayikhona indlela eyayinga avoidwa ngayo liyanto kwakumele impela ugovernment wethu angazitholi involve ezintweni ezihlukumeza kanjeya kuyahlukumeza liyanto kodwa ke other than that ke siyabonga kubaholi kakhulukazi inke ngabalalela abaholi beANC Uzweli Mkhize indoda uSihle Zikalala indoda ubheka imtolo uyabuyela egamini uDuma sometimes kuyamhlula uqhumana nabantu kanti yena mawungena deep uyabathanda abantu but icharacter yakhe inokumphikisa ukuthi aqhubane nabantu uDuma nje naye zincane into ekufuna uyabona uDuma ngisho noma ama comrade amanye emfonela nafuna ukumfonela akanqena uDuma athi ngizobuyela kuwena qeda ngayenzi liyonto okusho ukuthi somehow as much as uthanda uKhongolose ewumela uKhongolose kodwa kusamele bekhonta upgradeayo bese kuzoba umama lapha ya baningi ke ngibaqede khona lo mama lo ubani wakasimelani ngengizwe nje bengabe ngimlalele ekhuluma lo ya mama lo ya usimelani noma gugu simelani if I'm not mistaken ugudi lo ya mama bese kuzoba ihumbleness ya premier wase KZN uNomusa Dube Mncube loya mama loyana she is so humble so into esizincomayo lezo okusho ukuthi kuyipolitiki ake zigijimisane ake zideddelane bese ishala ngomshefezo kuzoba lapha kwiIFP iwina ngoba kumina ngiyamthanda uFormer we-IFP ngicela ukumbiza ngoDr nje ngamabomu uDr Mangosuthu Buthelezi uyabo ngiyamthanda loya baba loya ngoba wayekwazi ukubona into engakenzeki ukuthi khonto efuna ukwenzeke nje khonto ezokwenzeke nje khonto ezokwenzeke nje ekwazi ukwenza into engekho ayime igcina iba khona alwele into engekho ayili igcina ibe khona ngiyabathanda mina abantu abakwazi ukufighter njengo Dr Mangosuthu Buthelezi ongasho ukuthi khona into ekuthiwa yenzeki nawe lapho ukhona ekhaya ungavumi bakukhohlisa abantu bethi content engenzeki ngavumi mina nje once wathi contact twice isenzeki le uyaxabana nami because kuphela ingqondo noma kuphela ingqondo yalomuntu odila naye sekumela introduce umuntu ongaphezulu kwakhe ayikho into engenzeki baba lemhlabeni anything is possible there is nothing that is impossible so now mfethu please restore and bear it to your mind one day you will thank me that is the reason why today I'm coming forward ngisho ngithi kuIFP ngiyabonga ukuthi kube khona loya baba loya wakahlabisa mana nginitshele mina loya baba inkulu imfihlakale kuyena kanti nalo futhi wakantulo icandidate yokuba ipremier inkunzi futhi leya baba ibaza khona abantu uyabona bafethu masingakhuluma ngongacheme emhlabeni izwe lingaba mnandi akhona namanye amaqembu ngeke ngize ngiwaqede wonke bakhona futhi abanye abenza kahle manga kubalanga mfethu alikhe elibi between wena nami ijust ngeke nginiqede bafethu nonke kodwa nje bengithinta la ngithinte khona ngiyazi ukuthi la maqembu engiwabalayo angibalili MK
Why King Bhaka ungayibali MK ubala amaqembu amangaka? Angikwazi ukuyibala la iMK. Yini King Bhaka ungayibali MK? iMK inokwayo okuhlukile. Uma singalikhuluma iqiniso sizofa kusasa thiwe sasingakwazi ukuthi simeliqinisa. iMK inokwako okuhlukile. Alikho iqembu okwake kwathi lina 7 months lakwazi ukugcwalisa istadium esingakayana. So kungabe i-insult kumina mangafike ngibala amaqembu anamandla ngendlela yawo mase ngizothi dlwani MK ifuna mangiyibala ngibale yodwa eceleni ngoba vele yenza izinto yodwa eceleni ezingajwayelekile. Vele upresident wayo indlela aboshwa ngayo indlela engajwayelekile kwamanye amaqembu umsholozi indlela aboshwa ngayo nangendlela umsholozi abuya aqhashazwe ngayo indlela engajwayelekile. Angikwazi ukuyibhanga namaqembu okwenzeka izinto ezijwayelekile kuwona. Bafethu ningixolele uma ngabe ukuthi ngiphuma esipheleni, but mina I always stand for the truth. I always stand for the truth. Mina ngikwazi ukumela iqiniso linzima. Bake bangibuza bathi King Bhaka mawucabanga yini ezothatha national. Ngasho ngathi bafethu niyathanda or anithandi national ANC isazothatha. Bathi provincially ngathi provincial bafethu ngicela ungayikhulumi ngoba kuzokwenzeka into engajwayelekile. La provincial. Ake ngayikhulume provincial, ake ngikhulume national ngalokho kujwayelekile. So that is the reason why namhlanje ngisho ngithi uyabona even kade amaqembu aye kade contestela ukuba kuma elections kodwa indlela okwenzeka ngakhona when it comes to kumsholozi kuhlukile. Bayazi abaningi ukuthi mina myself angihambi nepolitiki. Mina ngiyamthanda uCyril Ramaphosa because emazulwini siyafundisa ukuthi asimthande as long as president. Mina I respect uCyril Ramaphosa. I respect. Kodwa lokho akusho ukuthi iqiniso angalikhuluma. I respect him. Into engiyithandayo futhi maye kubona uCyril ukuthi uyamlwela waphumela obala. Maye kubona futhi ukuthi ukumlwela kwakho sekukufakele amazondo uyakuthatha kusondeza. Into enhle leyo. Akasho ukuthi hayi bengikuxhaphaza lokho. Ngimthandela lonto mina uCyril. Futhi into engiyithandela kuyena uCyril imali uyayazi ukuthi yini imali. Iyafuneka imali. Iyatholakala imali. Shiya ke naye mase sebenza inombolo zakhe ezumhlophe ngoline wakhe. Vela nakho umuntu lemhlabeni bafethu ongayisebenzisa inombolo ezimhlophe ngoline wakhe. Yabo kodwa angeke I can't dwell on that thing. Into engifuna ukisho ukuthi iMK mangibala amaqembu lawa ngeke ngize ngiyibale. Because ikhona nje kulo 7 months or less than or more than 7 months ikhona isiqiqi inkantolo kangaka. Ikhona la ikhona sekwenzekeni kumsholozi sekwenzekeni within yona sekwenzeke yabo so angikwazi ukuyibala ifuna ngiyibale eceleni yona mangikhuluma ngayo. Uyabona ke ngangishilo ngoba ngiyazikhuluma lezi zinto ngathi balekile yenzeke imanifesto eGoli. Ngasho futhi ukuthi beke bayenza kuzobe sekuba kuphela ingqinamba le yokuqala. Ngathi khona ingqinamba yesibili ke manje. Eyesibili njani esibili? Seyithinta umsholozi ke manje nekhaya lakhe ke kunendlela ngathi leyo akuyona eyokuthi ngiyichaze public kodwa nayo izonqotshwa futhi. Nayo izonqotshwa futhi. So, into engifuna ukuyisho ukuthi isinqumo seConcord esekuthi umsholozi angaye eParliament senza umsebenzi kamsholozi wabalula. Isinqumo seConcord ukuthi angaye eParliament kodwa abe khona kwi-ballot paper. Ukuba khona kwi-ballot paper kwenza umsebenzi wakhe ube lula nama-voters akwazi uku-identifya ukuthi kahle kahle nangu umuntu esimfunayo. Because iMK iza ngamuva. Into phambili umsholozi then the MK. Uma bebona iMK kuphela nobunye ubuso ibikhona idisturbance. Kodwa mabezobona ubuso bamsholozi plus neMK even izalukwazi zineshow ukuthi zivotela so bayinqobi inqotshiwe ke leyo. Bese kuzothi leyo kuye eParliament ibidla kuyena umsholozi leyo. Because once wangena eParliament wonke lama benefits anawo as a former abezophela.
ama benefit wokuthi uyi-member of parliament nama benefit wokuthi uyi-former president mancane kakhulu lawo ukuthi uyi-member of parliament. Lawa as a former makhulu kakhulu. So if you are a really politician now, you must always strategize and weigh things. So naye noma kuthiwe hambe eParliament kodwa bekuzomela yena angavumi. And ubeseqalile introduce into enjalo ukuthi khona abangeke baye eParliament khona bazoya khona bazomonitor baseParliament. Ubeseqalile into enjalo as introducer kubantu because bekuwumthandazo vele wakhe. As a result, emhlabeni mina akekho umuntu engisambonile oaphila njengomsholozi nabameli bakhe. Hey, ya aphili former man, ya aphila iphindi wine. Akekho umuntu engisambonile mina okwazi ukuaphila, ongakhathali ukuaphila. Kodwa uyabona ke le abaningi bazothuka. Le akufanele ayiaphile ke le eyokuthi akaye eParliament ngoba yindaba naye ubeyifuna futhi naye iyamsiza. Kufanele aphile. In fact la bathathe itshe kunomfula balijikjela ngaphesheya wavele wavuka phesheya leli tshe bethi bayaliphonsa wavuka yena waba yitshe wathi pe naze nangiwelisa pe kwenzeke liyonto ke. Into ebingafune ngempela ukuthi akhishwe kwi ballot paper bewidefeat ke leyo. Bewidefeat ke leyo. So that is the reason why ngithi definitely ngoba ngumlomo ongathethi imanga angibacacisela abantu ukuthi lokhu akuyona idefeat. Ifana necase kaSenzo. Icase kaSenzo mina ngasho elikuyona. Ngathi labantu ababoshiwe anginandaba ukuthi icala kuqulwa kanjani mina ngiyona impatha. But laba baboshiwe baba ukuthi ubufakazi boplante kanjani kwenziwalani kucusha pheni nani but ababoshiwe ababona abanalo icala labayana babethatha ifall labayana bayathatha ifall irregardless of what but abantu befall labayana. I'm telling you. So that is why ngithi ke cabanga ke abantu ababoshwa ba implicator uKelly Khumalo kodwa uKelly Khumalo akaboshwa wakwenzwa into enjalo. It's because as King Bangase ngishilo ngathi mina ngathi ngakaboshwa uKelly Khumalo ngathi laba futhi abanacala ngisho bangadedelwa icourt laba kodwa ngakazaboshwa uKelly Khumalo. Yindaba King Bhake ngekaboshwe it's because mina ngibuka ngale mina kune power enkulu kakhulu that is involved lapha. Spiritual power as well that is involved lapha. But ngiyoyichaza kahle ngelinye ilanga if ngithola ithuba noma abantu bengibuzile. Ngoba lento simple. If implicate la okay akangeneke la akaboshwe naye. Uma engaboshwa isimple akangene eboxini ezoba ufakazi naye ukuthi kwenza endlini. None of the above is happening. Why? It's because the spiritual power is fighting. Mzukuzuku. And akulula. So the very same things applies la. JG kumele angene kwi-ballot kuyaliwa lokho. Sekumele manje kuthiwe eParliament vele akafuni eParliament ngoba vele akafuni kuphela ama benefits lawa ngapha. Kodwa futhi uyafuna ukucontrol iMK behind the scene. As a party ke uyafuna ukuba decide ukuthi ubani ongena eParliament ubani ongangena because ozongena eParliament ko decide yena. Bese ngaphinda futhi ngincome le yangane kuthi ududuzile. Angisho ukuthi le yangane ethi ududuzile imsulwa 100%. Angikhulumi ndombudane mina. Kodwa indlela ekwazi ukuncika ngayo kubaba wayo. Hey, ngiyakuthandazela nawe ngathi ingane ungaba nengane ekwazi ukuncika eduze kwakho kanjeya mase siyakubona unqoba. Ingane ingancika eduze kwakho mase siyakubona ushona phansi. Uma ungenayo ingane unomfazi siyakuthandazela ube nomfazi ozokusupporta ngokweqiniso. Hayi lo mfazi ovala izinto zakho. Nawe umsupport umfazi ngokweqiniso. Hayi ube indoda ezovala izinto zomfazi. So mina ngokwami so far
Angikhathali ukuthi abanye abantu bangamkhuluma kambi bathini uDuduzile. I don't care how are you going to handle that Duduzile's behavior and Duduzile's conduct. I don't care. But what I'm saying right now is I love the support that she is showing to her father. You must also show such a support to your parents if you are a kid, because anything that is about to attack the JG Zuma, yonto it attack Duduzile first. I don't know ukuthi how much I can applaud such a child. Show me now King Bagala. Ngiyithanda le nto. Ngiyithanda le nto. Mase ngiyaphinda ngibonke nakhona la ku-MK kade ngibabonga abanye. Ake ngibonge lo ya spokesperson. Kaze ngimbone futhi angimazi ngimgcina la enkulu yokuxhumana. Uhlakaniphile la muntu ekuthiwa uNhlamulo. That young man, he is very brilliant. Ubuhlakani balo yamfana noma bale yansizwa bungikhumbuza ukhomanda wamaphoyisa la eKZN ubani uNhlanhla Mkhwanazi. Hlakaniphile futhi leyo chap. Hlakaniphile chap. Ubuhlakani balo yamfana bungikhumbuza ukhomanda wamaphoyisa eKZN. Hlakaniphile leyo chap. So kunezinto ekufuna sizincome honest ukuze mzwane sibhedile ukwazi cha King Bhaka ubhedile uhlakaniphile lo yamuntu lo. Bese kuzothi kwipolitiki uhlakaniphile uJacob Zuma. Bese kuzoba nomfana madoda. Ha. Futhi yabona iMK lengabona khona ukuthi nayi ibuye ingazi lutho mangathiwa ithi ihlukumeza lo yamfana. Uyabona umfana kuMK kuthi ubonkosi khanyile. Ngasho eli ngathi this one is a leader. Ngishiye khuluma lamfana evula umlomo. Khonto eyenzakalayo la enweleni zabanye abantu. Ivoice yakho uyabona ukuthi this is the young lion. So abantu abahlakaniphile njengomsholozi ngisho ngadlala yipi politics ngaphakathi eqenjini kodwa akufanele baluze lo yamfana. Ngoba uma kuthiwa uluze umuntu ofana naloya sivele sibonto vele kuyadlalwa kule organization because ipolitiki ishintsha namhlanje nakusasa naphambi kwakusasa. Uyabona leya young lion ngibone kahle ukukhuluma lapha eOrlando bengibuka ku TV. Ithema ikhuluma ngezwe uyihlwele. Ngezwe abantu ekade ngihleli nabo la ebukhosini bathi ayingeke King ubalo umfana lo ngathi hayi iyoung lion le kodwa uZuma uyayibona young lion mzwane kuhlukunyezwa lo yamfana iMK yophazamiseka kakhulu. Hayi lento ehlale abantu bethi bazophazamisa bedlala bese ngiyabuya ngize kumacingwane umchunu ngizwe emchunu ngizangizwe emchunu ke manje hlunga inhliziyo yami ngongizwe emchunu ungizwe emchunu uyabona isibindi sakhe ungizwe emchunu isibindi esifunakalayo empilweni irespect ungizwe emchunu athi behlangana nabaholi mabehlangana abanika yona I appreciate it. Ngisho ngizwe angakhuluma kambi ngomholi ku social media kodwa maye sembona ungizwa kafela mathi uguqa nangedolo ungizwe tshela mina King Bhaka kumbula ngichemi mina uguqa nangedolo amchawule athobe ngoba indaba okuka social media mase kubonwana kuyabonwana kodwa iyalo zam engifuna umtshela zona ukuthi empilweni awuxabani nomuntu wena othi ubaba wakho awuxabani nobaba wakho mawufuna ukuxabana nobaba wakho lalela khishwe esibongweni hamba komalume eqala hlala komalume wakho ke noma usuka komalume kodwa uyohlale ubaba kodwa kuya understandeka because komalume basuke sebekufaka umoya ongasile kodwa uxabana nobaba wakho. Why ungaxabani nobaba wakho? Ingoba wakulethe emhlabeni, ingoba ispirituality sakho ulawula sona. Siyakhumbula ukuthi ungizwe khona isikhathi la ke kwathiwa kuphelile ngayo.
kwamsebenzela ukusondela eduze kaMsholozi, kwamenza kwaduma umhlaba wonke ungizwe elwela uMsholozi. Wayishalo yena wathi ubaba lo, washo futhi wathi ngamane ngife. Uyamuzwe enikela ngoqobo lwakhe, wathi ngamane ngife kunokuthi kuhlukunyezwe ubaba, ngoba kade ehlukunyezwe, esho uMsholozi. Kodwa ngathuka ngoma ungizwe bese qala naye esekhuluma ilanguage engayizwa kumuntu athi ubaba wakhe, ekhuluma inkulumo ezogudla, ithi umdodovu wekhehla. Ngathuka mina. Emfethu, awubhekisa umkhonto kubaba wakho, awubhekisa umkhonto. Baba wakho umhlonipha baba, noma kuthiwani, noma kuthiwa uyisidakwa, noma kuthiwa ulala eminyango, noma kuthiwa uyayichamela, for the fact ukuthi wakuletha uyamhlonipha. Awubhekisa umkhonto kubaba wakho uma kubaba wakho, unless makuthi uyasimaketha. Okwesibili, awuhlangani nezitha zikababa wakho. Awuyenzi lo mistake. Awuhlangani uthanda noma ungathandi izitha zikababa wakho, noma ningaxabana noma ningenzani, kodwa awuhlangani nezitha zikababa wakho. Ngitshela wena osekhaya, awuhlangani nezitha zikama wakho dadewethu, awuhlangani nezitha zikama wakho mfowethu. Awubhekisa umkhonto mntanami kumzali wakho. You don't make that mistake. Awuhlabi ubaba wakho ehlabile. Lonto ayikho indlela ongayijustifya ngayo ngelinye ilanga. Awuhlabi, ngeke ubaba wakho wenza umsebenzi kini, nawe wenza umsebenzi emlazi. Awuhlabi ubaba wakho ehlabile. Makuthi anizwani nobaba wakho, ungamane ungayi kulomsebenzi awenzayo. Why kumele ungayi? Ngoba uzofika ne-attitude yomsindo, ngoba uzwani naye kanti idlozi liphezulu. Mawenziwa umsebenzi awufuneki umsindo, ungamane ungayi nilungisa inkinga yenu, bese ke uyavuma ukuba ingane. Ucabanga ukuthi right noma ucabanga ukuthi wrong, awuhlabi ubaba wakho ehlabile, ngoba into ongasoze wakwazi ukuyixolisa emlandweni leyo. And ngangayichaza lento ngasho ngathi ama spirit asaphothi ungizwe, ama spirit kaJacob Zuma. Ingakho ungizwe bese kumele abone ukuthi lento yeBhinca Nation, iBhinca Nation bekwabalandeli baJacob Zuma bekhombisa ukumnikeza uthando. Ngiyaqala ukubona mina umuntu othukwa kanje einkundleni zokuxhumana. Ngiyaqala nqa, kanti ubethu bathi ukhuluma ngongizwe kunabantu ebebevesane bakubhuwishe bathe umuntu wethu leyo. Kodwa into engangiyikhulume ngongizwe ngimiyala before, ngithuke ngoma ngibona abantu ababebhala ama comment okudelela bebewadelete wona lawo ma comment lawo, ngoba siyathula sithi niyobona ngelinye ilanga bebewadelete bona. So into eyomsiza ungizwe Mchunu, ngoba uwumZulu phaqa, uMsholozi uwumZulu phaqa, nathi samaZulu phaqa. Mangithi phaqa, ngithi phaqa. Kuzomele ngelinye ilanga, ngoba ungizwe ikhona inhlosana nawo ngamabhinca, kuyomele azame ukwenza uxolo nobaba wakhe. Ngiyathandaza uma esenza uxolo nobaba ayithola indawo yokuyixolela indodana yakhe, yokuyixolela. Angayifanisi ungizwe nabanye abantu, angayifanisi ungizwe kubaba uZuma ubesefana nengane yakhe edlula ngisho ingane ayizale enyameni. Angayifanisi ke nabanye abantu, ngoba once waqala wayiqhathanisa nabanye abantu, okusho ukuthi lento ayenza ethi uyamfela, shuthi he was acting, efunila imlight. Yomela ayakhe iplan. Ingakho nomcimbi wakhe, uma singekho isibusiso somzali othe ubaba wakho nobo baba wakho, azihambi kahle into zakho. Ingakho nomcimbi ungahambanga kahle. Angikhathali ukuthi ikhamera bangayishutha bayibhekise phansi, bayibhekise phezulu, bayibhekise eceleni, bayithathe iqoqwana lana abalibekelana, kodwa deep down izinto azihambanga kahle ze event ebithi yahlelwe eThekwini.
ibonakale phi lento ukuthi ibinenhlese ye discipline from umsholozi ibonakale masekiwa eJiphi the following day on the 19th if I'm not mistaken of May masekiwa eJiphi kwenzakaleni kuvele kwagcwala iMK mase kugcwala iMK eJiphi kwenzakalani manje nasi stage ufuna ukukhuluma akukhulumeki manje sekumele enzeni sekumele azavuma ukuzehlisa abize isocialani leMK wabiza bani wabiza ubonga inkosi Khanyile semphesini I told about omunye umholi ubezonqaba ku stage kuthiwa ubonga inkosi Khanyile lento kuba yileader ayikho kuyena wakwazi ukugibela stage uthe beqala wa recognize inkatha lapha ya okukhombisa ukuthi uyahlonipha egcineni wa recognize nabanye sarcastic waphinda ke wazokuthi khona ama MKs uthe bethi ama MKs angiyazi into enje into evele yachwaza lapha ngikhuluma iqiniselo imisulo abafethu angikhuluma ipolitiki la ngikhuluma into engayiprove kusasa kwavele kwachwaza into ongayazi umbuzo wami uthi ke noma kuthiwa ubufuna ukumemezela